inhliziyo ethi ivuliwe. Ngicela singawaste ixesha abafuthandekayo. Asishaye izandla ezinkulu samukela umprofeti Mthetho eze ngaphambili. Anganoma inkulu nizandla. Sishaye izandla ezinkulu kakhulu and welcome the servant of God. Jesus, hallelujah. Kosi ithebe wena andingaze simshalini izandla uNkulunkulu ophilayo. Thank you Jesus. Yes. Ngokukhulu kuyithoba, allow me to salute the man of God, the apostle, baba umpostoli kanye nomama umpostoli egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Ngiyathoba kakhulu kuma la umpostoli. Ngiyakhumbula ngaye ngadlula la ngilethe ubishop. Ngiyamangala ukubona umsebenzi ongaka. We thank God. Ake sishelele umpostoli nomama. Jesus, Yes. Ngizoba mfushana kakhulu umpostoli but nje angikusho ukuthi hayi Harry Smith ebandleni la ngiphuma kulo hayi niyathandwa wena nomama. Apostoli bazalwane izandla. Yes. Please allow me to be very short ngoba sisabheke enkonzweni yasebusuku. Hallelujah. Futhi siphuma kwenye. Amen. Ngicela nje sibheke mhlambe uNehemiah chapter 1. Amen. Cela ungifundele nje seyithulile mhlambe. Singafunda nje uverse 1 to verse 5 and then sifunde chapter 2 uverse 1 to verse 7. Siyafunda Nehemiah chapter 1 verse 1 to 5. Kwathi ngenyanga kaKislevu ngomnyaka wama-20 ngiyisendlini yenkosi yaseShushani. Kwafika uHanani omunye wabafowethu yena nabantu bakwaJuda. Ngababuza ngabaJuda ababesele besindile ekuthunjweni nangeJerusalema. Bathi kimi insali eseleyo ekuthunjweni lapho ezweni isekuhlupheke nokukhulu nasehlazweni. Ugange lwaseJerusalema lubhidliziwe namasango alo ashisiwe ngomlilo. Kwathi lapho ngizwa lawo mazwi ngahlala phansi ngakhala izinyembezi ngalila izinsuku ezithile ngazila ukudla ngakhuleka phambi kaNkulunkulu wezulu. Ngathi ngiyanxusa Jehova Nkulunkulu wezulu, wena Nkulunkulu omkhulu nowesabekayo, ogcina isivumelwano nomusa nabakuthandayo nabagcina imiyalo yakho. Yes, chapter 2 1 to 7.
Kwathi ngenyanga kaNisani ngomnyaka wama-20 ka-Artashashita inkosi, iwayini liphambi kwakhe, ngaliphakamisa iwayini, ngalinika inkosi. Ngangingazange ngibiphe phambi kwayo. Inkosi yathi kimi, ubuso bakho bubupheleni, lokhu ungaguli na? Lokhu kungukudabuka kwenhliziyo kuphela. Ngase ngesaba kakhulu. Ngathi enkosini, mayime njalo inkosi, ubuso bami bungebiphe ngani, lapho umuzi, indawo yamathuna awo baba, uchithekile, namasango awo eshisiwe ngomlilo na? Yayisithi inkosi kimi, ukhala ngani? Ngase ngikhuleka kuNkulunkulu wezulu. Ngathi enkosini, uma kukuhle enkosini, uma inceku yakho ifumene umusa emehlweni akho, ungivumele ukuba ngiye kwaJuda emzini wamathuna awo baba ukuba nguvuse. Inkosi yathi kimi, inkosikazi ihlezi eceleni kwayo, uhambo lwakho luyakuba isikhathi esingakanani, nokubuya kuyakuba nini na? Kwaba kuhleke enkosini ukuvuma ukuba ngihambe, ngayitshela isikhathi esithile. Futhi ngathi enkosini, uma kukuhle enkosini, manginikwe izincwadi kubabusi phesheya komfula, ukuze bavume ukuba ngidlule ngize ngifike kwaJuda. Yo, awuthi mhlawumbe verse 8. Kanye nencwadi ku-Asafa umlindi hlathi lenkosi, ukuba anginike imithi yemshayo yamasango enqaba ehlangene nethempeli, neyogange lomuzi, neyendlu engiyakungena kuyo. Inkosi yanginika lokhu ngokwesandla esihle sikaNkulunkulu wami esasiphezu kwami. Let us pray. Father, we thank you for your word. We thank you, Father, for your grace. Thank you, Father, for your mercy. Have your way, Lord, in Jesus' name. Amen. Allow me, bazalwane, ukuthi ngibe mfushane ngendlela esimanga. Amen. La sifunda khona baba umpostoli iBhayibheli likhuluma ngokwakhiwa kwezingange zaseJerusalem. Hallelujah. Angazi kodwa kunalento esenhlizweni yami ukuthi uNehemiya akafani noDaniel, ngoba oDaniel bazalelwa eJerusalem, bathunjwa bayofakwa eBabylon, kodwa beyizwile taste yaseJerusalem. Hallelujah. Kodwa uNehemiya igeneration eyazalelwa khona eBabylon, wazalwa engalazi iJerusalem, akalazi kwelenyama, kodwa iJerusalem likhona ngaphakathi kwelikamoya. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli kwafika his brethren from Jerusalem bazokhuluma kuye. In fact babengazele lokho, angazi babezeleni, kodwa wabuza umbuzo ukuthi kwenza kanjani abantu eJerusalem, injani intsali eseJerusalem, because his main concern was the remnant of God. Awunikhona kodwa bangcwele namhlanje kwathi ngikhulume ngentsali nje just for a few minutes bese siyathandaza. Indoda uNehemiya yayiseBabylon, and he was well off ngoba waye kwi-position of influence, wayengaswele lutho, wayenemali ngoba i-position yakhe was highly ranked ngalezo insuku, ngoba wayethenjwa, wayisethenjwa, ethenjwa nayinkosi yaseBabylon. Yazi nikhona kulento engizwayo kodwa nikhona enibangcwele, ngizovala khona manje. Ngimangazo nje nayilento yokuthi kanjani ukuthi uNehemiya ezalwa inzalo yayigqila, ezathathwa ezweni lakubo forcefully, kodwa athenjwe ngempilo yenkosi yaseBabylon. Wasasithi moyini ifavor ke leyo, ifavor leyo ukuthi ungathi umuthunjwa wangeniswa ezweni lobugqila ngenkani. Yabona ngenkathi bethunjwa befika uDaniel, ngiyacabanga babeboshwe ngamaketanga, bafika abanye igqila sayifakwa iketanga lana kuhlanganiswe nesinye, mhlawumbe bangene eBabyloni belenga amaketanga, kodwa ifavor kaNkulunkulu yayihlela phezu kwabo.
kwathi noma bethunjwa kodwa umusa kaNkulunkulu abazalwane uhleli kubo. Haleluya, haleluya. Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu omthunjwa athenjwe ngempilo yenkosi? Ngoba phela uNehemiya kwakuthi iwayini before liyophuzwa inkosi liqale lidlule kuye ale-examine alitaste bese ethi leli wayini li-safe ukuthi lingaphuzwa inkosi yasemgqileni. Wathi ngimongole ifavor ke leyo ekwenza noma ngabe usendaweni yokuthunjwa kodwa uthenjwe more than abantu bendawo. Akwathi ngikhuluma namhlanje ngibona abantu namhlanje abazothola ifavor. Ngiyaprofetha ngegama likaJesu kunabantu God is ushering the church to a level of unique favor. Uzomangala ifavor ikwazi ukulanda ngemuva. Ifavor ikulanda uyisigqila ikulande umthunjwa ikubeke ngaphambili udlula abantu bendawo. Ifavor ithi make a way for you. Ngiyayizwa namhlanje yehlela phezu kwabantu abathize. Oh hallelujah. Ngiyavala khona manje angizile ukuzoshumayela ningixolele. I am here ngithunyiwe ukuzodeclare just one word. Ngizwile uNkulunkulu ekhuluma ukuthi kule season esingena kuyo silibandla sizombathiswa ifavor. Sizongena la ngangenwa khona. Mina ngibona isandla sikaJehova silanda abangemuva sibabeka phambili. Uzothenjwa more than izethenjwa. Uzothenjwa wena. Oh hallelujah. Yabona ihistory ne-CV kaNehemiya bengamqualify ukuthi ngaba seduze kwenkosi. Awukodwa ifavor kaNkulunkulu madoda yamxosha yamlanda yamsondeza eduze. May that favor locate you in the name of Jesus. Ngiyathanda uma le message ivele enkosini sizozwa ama-testimonies. Uzofonelwa abantu onga-applyanga kubo ngoba ifavor seyingaphezu kwakho. Uzolandwa ngemuva ubekwe ngaphambili. Uzohlala namakhosi. Can you shout hallelujah? If you believe, shout hallelujah. Yayizwa ifavor, yawezwa amandla. Yabona ifavor, it is the power. Ifavor kumanje kuthiwa ifavor kodwa uhlobo lomusa olufika namandla. Athi make yahlala phezu kwakho noma ngabe imapha amakethe angakade evalile. Aw hallelujah bazalwa. Ifavor noma ngabe isifi bengavumi kodwa ifavor ikulanda ngemuva ikubeke ngaphambili. Can you shout hallelujah? Favor. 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 Behlele eBhabhiloni ngamaketanga. Kanti abazi bathumba abantu befavor. Phela ukuthunjwa kwabo kwakhulunyiwe abaprofeti. And uNkulunkulu is the God who knows the end from the beginning. Thina sinkinga thina bazalwane ngoba noma singathunjwa kodwa uNkulunkulu wethu. Uyabona bafika eBhabhiloni amaketanga engaphandle kodwa ngaphakathi bakhululekile. Ngaphandle babona amaketanga kodwa ngaphakathi ngoba umntwana kaNkulunkulu onoJesu waseNazaretha noma ungambopha noma ungavala iminyango uyogcina ngokubopha ingaphandle ingaphakathi likhululekile. That is why Paul can do all things through Christ who gives me power. Power. Favor. Let me say this. Nehemiya wayengalazi iJerusalem. Daniel babezwile taste noma ngabe behlele eBhabhiloni bebancane. They were younger than 20 years. They were young, 15, 16, 17. They were young. Uma beyothunjwa kwasho ukuthi itaste yeJerusalem abayizwile. Angazi nikhona ikunento engizwa ngizokhona ukushumela kodwa. My God.
Can I say this? Uma bethunjwa oDaniel iyodwa into yabasiza ekuthunjweni kwabo ukuthi bengamkhohlwa uNkulunkulu. Bangena kwehla inyembezi bengena eBhabhiloni. Kodwa zasithi zehla inyembezi kodwa bathi siyanqaba ukumkhohlwa uNkulunkulu. Ngoba sandelwe abantu abamthanda uJesu uma izinto zihamba kahle kuphela. Kodwa kulezi insuku because sizomemezela insuku ezinkulu zemvuselelo enkulu. No, asingabi uhlobo labantu olumdumisa ngoba kuhamba kahle. Daniel beluhlobo labazalwane abamthanda uNkulunkulu kubheda amaketange balimaza umzimba wonke. Lithi iBhayibheli labaze bazenzela isinqumo uDaniel wathi mina ngeke ngingcolise ngetafula lenkosi. Ngeke ngikudle ongamele ngikudle ngeke ngiphuze iziphuzo zasetafuleni lenkosi. Omunye wayezothi mase ngithole such an opportunity ngizosala sengikhohlwa wayekuphi uNkulunkulu masithunjwa. Ngoba sandelwe abantu abathanda uJesu uma izinto zihamba kahle. Bapha abantu abathi sizomthanda noma kunje. Ngoba the season of pain is not permanent, it's just temporal. Let me say it again. The season of hardship is not permanent. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyavuma sibhekane nobunzima. Washo njalo abantwana bakaIsrael wathi nganivumela ukuba nidlule ogwadule for 40 years to test and to see what is in your heart. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu mayivuma ukuthi umzalwane ebhekane nobunzima ethandaza kodwa ebhekane nobunzima, uNkulunkulu usuke efuna ukucheck ukuthi khonani enhlizweni yakho. Ngoba kulula ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngoba unemali. Ake uqoshwe emsebenzini usazoshweni ukuthi ngumntwana. Ake kubhede usazoshweni ukuthi uJesu uyinkosi. Lubili uhlobo labantu. My God. Allow me to say this. Thank you, Holy Spirit. I'm hearing this. Lubili uhlobo labantu. Kunabantu abamthanda uNkulunkulu when they are at their point of need. Kodwa kunabantu abamkhohlwa uNkulunkulu when they have received what they were praying for. Uhlobo lokuqala yilo bayamthanda, bayathembekile uma bengakawuthola umsebenzi. They are faithful even ukuza kwabenkonzweni, they come diligently. Bamthanda uNkulunkulu mabesakula, they love God. Bamqinga uNkulunkulu kodwa bese bakhona uhlobo lwesibili oluthi maselitholile lokho kade likufuna limkhohlwe. Bese kuba khona uhlobo lwesithathu labantu abangamfuni uma izinto zibheda. But Daniel, they were tested because ngeke uphakanyiswe ungavivinywanga. Uyabona basikhuluma ngemvuselelo enkulu nje, abanye they are going through some tests. It is just a test, it is not permanent. Mina ngizokhuluma ngithi it is not permanent. Uyadlula usho njalo David noma ngidlule esigodini asihlala esigodini bafowethu siyadlula. The devil is a liar. Angeke sifele esigodini kodwa siyadlula. Noma ngabe kuyabheda manje yonke into yakhe iyabheda, ngizokutshela ukuthi uNkulunkulu angikutshele esigodini asipheli. Angeke sifele esigodini. The devil is a liar. Esigodini siyadlula. Noma ngidlula kodwa sethu zilokufa mama uyadlula. Lokho obhekene nakho is just for a short moment. Ngokwesikhashana uyadlula. Moment yo Daniel yamaketanga was just a short moment. Favor was still there. Yabona thina ifavor isuswa amaketanga. Ifavor isuswa ileke ayisuswa ukugula. Noma ngagula kodwa ifavor ingaphezu kwami. Noma ngaphelele umsebenzi kodwa umusa amandla umusa ngaphezu kwami. We mama noma ingane zakho singahlupha kwamanje kodwa kunento nayo. The grace is upon you. Umusa ngaphezu kwakho. Ulambile eswini kodwa umusa ungaphezu kwakho. Ayikho imali yokunikela esontweni kodwa umusa. That's the thing that the devil will never be able to take away from you. That is the grace of God.
akakwazi ukuyisusa, akakwazi ukuyisusa umusa. Umusa ungaphezu kwakho. Awumemethana umusa. Phezu kwakho. Can I tell you something? I'm prophesying someone. Kwesinye isikhathi kumele mawulambile phume enkubeni. Noma ngabe uhlala emkhukhwini noma uhlala endlini evuza amanzi malini izulu. Ukuphume nje uyizungeze. Uthi baba ngiyabonga ukuthi umusa ungaphezu kwami. Uzungeze indlu. Uthi uklina amanzi kade lini izulu kodwa uzungeze. Uthi kodwa umusa ungaphezu kwabantwana bami. Umusa awu bese uthi ngiyadlula la emkhukhwini ngiyadlula. Angeke ngifele la ngiyadlula. Abantu bomusa bayadlula. Hey ngisomemezela ukudlula. You shall go through it in the name of Jesus. You are never going to die there, but God will give you power to go through. Uzodlula. Ziyehla inyembezi kodwa uzodlula. Bakulahlile abantu kodwa uzodlula. Mama ubaba ukushiyela abantwana kodwa uzodlula. Ugovernment uyivalile igrant kodwa uzodlula. Awumemeza thani ngizodlula. Thani ngizodlula. There is no permanent situation. Satan unamanga. Abantu abaningi bamshiya uJesu ngoba uSathane ufike ezohleba ethi ngeke usadlula la. Kodwa namhlanje ngizokutshela uzodlula. Noma singalamba nami kodwa songeke. Hayibo ngeke uNkulunkulu uthembekile. Hey sizodlula. Amethani ngizodlula. If there is a season to cry, there's a season to laugh. Ngamiyeke uNkulunkulu ngenxa yobunzima. Ngamiyeke uNkulunkulu. Ufuna namhlanje ubuyele kwiposition yakho yomthandazo. Uthi umoya engcwele ngibuyile. Isitha besithi singivalele. Kodwa namhlanje sengiyakhumbula ukanti unami. Ubuse kaNkulunkulu unami. Uthi ngizodlula baba ngizodlula. Ngiphe amandla okuma. Ngize ngidlule. Mhlabele ngisize Nkosi. Ngasuki endaweni yami yokulinda. Nalapho izivunguvungu. Sivunguza. Ngasuki. Usewusele kangaka ukuthi ufike la uyakhona. Ngabusasuka. Ngabusashintsha nama-altare. Ngabusangishe inyangeni nako inyanga seyigcwele kangaka ko Facebook yonke. Angeke sisasuka siyazi. Sizodlula. Hallelujah. Oh Daniel. Bangena. Kodwa bangamiyeka. uNkulunkulu akayekwa. Uvumele ngoba khona into engikhuluma naye moya ngicela ukuthi ngikutshele. Ngamiyeka uNkulunkulu. Akayekwa. Ungazi yoguqa ama-altar wrong. Ungamiyeki. Ngizokhuluma nawe mama, ngizokhuluma nawe sisi. Ungamiyeki. Sewuseduze. Uyongibuza. Sewuseduze. Ziyehla inyembezi kodwa sewuseduze. Uthi iBhayibheli. O Daniel, abangamiyeka uNkulunkulu kanti uNkulunkulu uzobona inhliziyo yabo. Bese yabaphakamisa ezweni lobuqili. Yazi baphakanyiswa, yabona into eyayenza abantu benyanye uDaniel. Ukuthi babe yibuza kwenzeka kanjani ukuthi isigqila sisiphathe. Babe yibuza umbuzo abantu baseBhabhiloni kwenzeka, they tried to calculate, to reason. Kwenzeka kanjani ukuthi siphathwe isigqila? Sazalelwa la thina. Kubona abantu makufika ikontraka izosebenza, abantu bendawo abavuka beme ngenyawo. Bethi anikwazi uqasha abantu bangaphandle sikhona. Kodwa namhlanje ngizomemezela ifavor bafowethu ezokudlulisa kubantu bendawo. Abathi wena uqualify but the favor. They tried to kill. Kwasho ukuthi inhliziyo yoDaniel right. NoNkulunkulu. When the season
when the season came yokuthi kubonakala amandla kaNkulunkulu eBhabhiloni, uNkulunkulu wathi meqinga, there were millions zabantwana ba-Israel abasuke eJerusalem baye eBhabhiloni. There were about 2 to 3 million. Kodwa uNkulunkulu mesezoyibonakalisa eBhabhiloni, wakhetha abafana abazenzela isinqumo abathi thina ngeke. Nakule season esifakwa kuyo, God is searching for people abazozenzela isinqumo sokuthi Jesu yimi nawe. Ngiyawuza umsindo wangaphandle kodwa Nkosi yimi nawe kule season. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu abaphakamisa kwabonakala amandla akhe. Now look at this guy. Look at this. uNehemiah naye God made a way for him ukuthi abe kwi-position of influence, because bese kuza isizini. Oh my God, angithi ukuthunjwa kwabo kwakuprofethiwe nokubuyiselwa kwabo kwakuprofethiwe. Na uma ke ubani uZerubabel eselakhile ithempeli, kwakhiwa kwakwenziwa the foundation of the temple, kwakhiwa uNehemiah wabulawa yilento yokuthi siyabona kwakhiwe ikhona insala kodwa ayikho safe. Basanga athekwa noma inini izitha zabo, uma ngabe indonga ziwile they are vulnerable. Basanga limala noma inini. Lithi iBhayibheli wabuza Nkosi yami, ake ngicela ukusho lento. Let me say this. Among us here kunabantu uNkulunkulu azobabeka kuma position amangalisayo. Uzomangala. Let me say it again. Let me say it again. Kunabantu lana uzofonelwa kamasipala unikeze umsebenzi ongazange ucabanga ukuthi ungawuthola. Kunabantu abazothola amathenda ama-project angazange becabanga ukuthi bengawathola. Ngicela ke uzenzele ifavor, kungathi ngoba sewuthola imali bese uyamkhohlwa uNkulunkulu. Go ngiyaprofetha. Yes. Kunabantu, let me say it again. Kunabantu ngiyababona kwimanje. Kunabantu la uzomangala. Hayi ngamandla akho, kodwa ngeplan yakhe. Uzofakwa, uzoba nemali ongazange ucabanga ukuthi ungaba nayo. Zenzele ifavor ke, musu ukukhohlwa uNkulunkulu bese uyitshela ukuthi amandla akho enze lokho. No, uNkulunkulu ukunika le mali to fulfill a certain mandate. Kunabantu okumele basindiswe through you. Noma ngaba ushumayela, ngoba imali ayithi iba umfundisi iba umshumayeli, kodwa ngemali yakho uma kumiswa imvuselelo sizosupport abantu ababili ebandleni. Athi umuntu mina bonke ama speakers azofinancewa awu siyangena kulo season, siyangena. Lawo lathi uNkulunkulu akaba uNkulunkulu. Singena kwi-season, I'm saying it again, whereby ngizwa ingcebo before sihambe siyohlangana naye emafini. Ingcebo iyathathwa ezandleni zababi ibekwe ezandleni zabangcwele. Awunoma ngaba uyikholwa, mina ngiyayikholwa, ngiyayizwa uNkulunkulu seshilo. Ingcebo iyathathwa ezandleni zababi ibekwe ezandleni zabangcwele, because there is no revival without provision. God is in a business of doing great revival. And God is the one who's searching for people. Abazoba ma custodians, abazoba baphathiswa. Government of South Africa unabaphathiswa bahlonishwa, o minister of education, o minister of finance, kodwa nasezulwini kudinga abaphathiswa abazoba ama custodians, abazoba ma pillars emvuselelo. And ngiyababona bakhona lana. If you believe, shout hallelujah. My God. Let me just do an example. You will get a project that will shock you.
uzofonelwa kuthiwa kufuneka amaphepha. Hallelujah, ngiyawezwa amandla, ngiyawezwa amandla. In the name of Jesus. Lalela. Ngiyawezwa amandla, Nkosi yami uzokwenza njani? Ngiyawezwa amandla, ngiyawezwa. uNkulunkulu akaba uNkulunkulu bazali wami. Iso lika Jehova, the eye of the Lord is upon us. God is searching for custodians. uNkulunkulu udinga abantu azobasebenzisa ukuwina kwemphefumulo. Kunabantu abanye ngeke sibashumayeze, kodwa sizothatha ingane zabo sithi wegogo ingane yakho ngizoyisa euniversity, sithi don't worry about anything, ngizokhokha yonke into. Bese lo gogo ethi mntana kodwa ukhonzaphi, kade ngithandaza izolo uNkulunkulu sengiphendulile ngawe, asindiswe ngenxa yento ophathiswe yona. If you believe, shout hallelujah. Ngizomemezela abaphathiswa. Washo njalo le ndoda eyayime eduze kuka Elisha yathi noma ngabe uNkulunkulu engavula amafasitela ezulu ngeke kwenzeke. Wasethi uNkulunkulu ngeso lakho uzokubona, but you shall never be part of it. Ngiyancenga mina ngincenga wena, ngoba ekhuluma nje uNkulunkulu kholwa lento ibambe ngokukholwa. Ungasho ukuthi mina mhlawumbe usho abanye ngoba iCV yami iyabheda. No, babambeni nanka amandla. Babambeni. uNkulunkulu namandla bazalwa, bhekani mina. Bayekeni labantu ababanjwa uNkulunkulu. God is working. Nansi inkazibulo seyifikile. Ngiyayizwa ngizwa isandla phezu kwabantu, ngizwa isandla. Kuvuleka iminyango ebivaliwe. The devil is a liar. Ngizwa isandla sizovula, sizophakamisa abaphathiswa. Abanye bazophathiswa imali, abanye bazongena kuma-position athusayo. Yazi abantu bazokuzondela ukuthi ungene kanjani kule position, ngoba bayi-understand i-favor. Singena kwisizini ye-favor, singena kwisizini ye-revival, singena kwisizini yamandla, singena kwisizini ye-provision. Ngingafonelwa ngise eMpumalanga eBushbuck Ridge, ngafonelwa kwathiwa Mthetho kunephoyisa eliphethe amaphoyisa, lithi liyakufuna. Ngithi lingifunelani na? Lithi leli phoyisa alikwazi ubani, liyasibuza ngawo ubani. Lithi umfundisi angayithathaphi imali. Lithi ngifuna ukumbopha ngoba understand ukuthi umfundisi imali angayithatha. Ngezwe izwi audible lithi I understand the favor. Hallelujah. Ngiyaprofetha kubantu abathize namhlanje na, noma bengasifuna ngeke basithole, noma bengavala iminyango ngeke ivaleke. I-favor because of the season. Ibandla lingena kwisizini yamandla, sizoba abaphathiswa. Ngenga ungaphakami, amkhohlwa uNkulunkulu. Uthola into evela enkosini bese uyodakwa ngayo. Uthola iposition bese uyohlala kuma-park ubukela ijazz, uphuza utshwala ngesibusiso sithole kwi-altar likaJehova ophila. Uzofa isikhathi sakho singakafiki. Enye yezinto esingayikhuluma ukuthi masikhuluma nge-revival sikhuluma ngento ebulalayo. Iyaphilisa ngapha kodwa iyabulala ngapha. Masimesabe uNkulunkulu. Yabona ngoba nje ngizwa. I wish ngabe uyayizwa lento ngizwa gaqa. Twi kwenze njani? Ingelosi ivula iminyango ebivalekile. uNkulunkulu akaba uNkulunkulu ezulwini. Iyavuleka iminyango. Ula baba. Iyavuleka iminyango. Ngizoprofetha namhlanje, noma ngabe ukhona la, noma ngabe usibuka live, but receive the power. The doors are opening. uNkulunkulu uvula iminyango yeminyaka.
If you believe, shout hallelujah. Lord, you're worthy. Let me say this. Nkosi yami. My God. Yazi ngibuka abantu emakhanda. Ngibona something, ngibona ibhola lomlilo. Ngibona inkazimulo phezu kwamakhanda abantu. Uzomangala. Uyazomangalo, uzomangazo kuyibona use office ongazange ucabanga ukuthi ungena kuyo. Uthi ngifike kanjani la? Musa. Kunento uNkulunkulu afuna ukuyenza ngawe kuleyo position. Ngaleyo mali ayona imali yophuza utshwala, yobukwa, uthanda ukubukwa, uthanda ukuposta ku Facebook. No, imali ye mandate. Imali yokufinance revival. Wondla intandane, wondla abafelokazi, usupport umsebenzi kaNkulunkulu ebandleni lakho. Ngiyezwa. Satan ungiqamba imanga. God will do it and it have already started. They've started. Ngizwa a shift. Ngiyizwa njengamanje. Ibandla abantu abangakholwa ngeke kusaba bazalwana bacinga ama donation ngaphandle. Kodwa abantu abangakholwa i-direction iyashintsha manje. Iza ebandleni. Ngisho no government uzocela usizo ebandleni. Oprima, minister bazocela usizo ebandleni. Hayi bazalwana noNkulunkulu akaba uNkulunkulu. Sikhonza uNkulunkulu onamandla. Sikhonza uNkulunkulu who owns silver and gold. Igolide liyabuyiselwa endlini kaJehova. Ubani lenkosi kade ngifuna ngayo lenkosi ya kukhona abalwa noNehemiya bethi ithempeli lakhiwa kanjani, indonga zakhiwa kanjani, banonika imvumo. Kwabhala incwadi yayiswe enkosini, yaphendula inkosi yathi ithempeli lizokwakhiwa. Babelwa noZerubabel. Kodwa 19 engibusisayo babebhala incwadi to stop the project. Kodwa makubuya incwadi ithi negolide elathathwa uNebukadneza alithathwe libuyiselwe endlini kaJehova. Because when the season comes, I declare the return of the gold and the silver in the house of the Lord. Nizukubuyisela kwegolide endlini kaJehova. Awuyezwa ngendlebe zami sikamoya. Nizukubuyisela kwegolide endlini kaJehova. If you are here, can you receive it by faith? Can you take it by faith? Liyabuyiselwa igolide elantshontshwa isitha. Sikhonza uNkulunkulu owenzile izulu nomhlaba. Igolide nesiliva lingelakhe. Asikwazi ukudulwa inyanga nabathakathi. Mabenza indishi. Abafana abancane abathwele babahlangana benza indishi berezi million in a minute. Ngiyathandaza kuzokwenzeka ebandleni, ngiyathandaza. Ngiyathandaza kwathi amemezela indishi zikamoya, indishi. Sizodlala indishi ebandleni. Hey, the devil is a liar. And you must love God and you must fear him. Ngoba uyabona nje lento yenzeka la. Lento enziwa yilabo bafana bangakholwa. Iningi labo ngisho bonke. Kodwa iningi labo lithwele. Mabedlala indishi berezelana ama million. Uma ngase kwenzeke ebandleni abantu bengakhuluma, don't join them. Ugxeke into enziwa uNkulunkulu, kodwa mayenziwa abantu abangakholwa uyigxiki. Uyabona imali mangabe irezwa ngaphandle abantu bathule, kodwa makunikelwe ebandleni bayakhuluma. Kodwa ke this is what God is going to do. Whether they talk or not, igolide liyabuya endlini. Igolide liyabuya endlini kaJehova. O minister of health bazotholakala la. O minister of transport bazotholakala. Aliphakami bandla. Let the church of God rise. If you believe, shout hallelujah. Let me close ngoba ngiyamuzi uNkulunkulu semningi le ndawo angazi njalo. Let me close by saying this. uNehemiya waphakanyiswa waba kwi-position of influence. Because every position uNkulunkulu azokubeka kulo ukubeka to fulfill a mandate. Uma kuprofethwa ngoba ukubuyiselwa kwalabantu from Babylon kwakuprofethiwe.
ukwakhiwa kwezingange was part of the prophet. Kwakhuluma uHagai, yes, kwakhuluma uZakhariya, kwakhuluma abaprofeti ngokuthi noma bengathunjwa kodwa bayobuyiswa. So building the walls was part of the fulfillment of the prophecy. Now we are in the season of the fulfillment of the prophecies. Ngeyinsuku zokugcina. Now is prophet okusinje mase sikhulunyiwe asibuyele emuva. Ungenzekalanga umsebenzi. Number 2, uma isikhathi saso isiprofeto sesifikile kungasebenziswa ngisho bani ukuze sibe fulfilled. Yabona uNkulunkulu esekhulumile lamazwi ayazulazula cinga abantu abazoba baphathiswa abazosupport irevival. Hallelujah. Noma ngabe uthisha esikoleni kusosindiswa inga usathane ngeke azi noma axoshe noma agcine esikoleni ngoba la ukhona kosindiswa abantu ngoba sekuhlangene nezwi lesiprofeto ukuthi these are the days of the great revival. Uma usesibhedlela usathane ngeke azi noma abantu abagulise ngoba mabengeniswa ama-ambulance begula bazohlangana nawe babeke izandla uthi egameni likaJesu waseNazaretha unesi ubaphilise ngegama bese behlangana noJesu. Sisazofaka usathana kwi-confusion ngoba yonke indawo la sikhona kunomlilo, yonke indawo la sikhona kusindiswa abantu. Ivuselelo izoba la sikhona, noma ngabe semsebenzini kuzoba nevuselelo, noma ngabe sesikoleni kuzoba nevuselelo. Abanye izohlangana nabejele kusindiswa abantu ejele. Because when the word is spoken, alukwazi ungawenzi umsebenzi. Now, unento ethi kimi, uNehemiya kwathi makufika obhuti bakhe wababuza. Yabona ke into eyenza ebabuze yizwi lesiprofeto elalizulazula. Lathinta inhliziyo wakhuluma ngeJerusalem angazange aye kulo. Uyazi uzokhuluma ngezinto abantu bathi lento uyithathela ngoba phela wena awuzalelwanga nakuyo lento awuyazi. Abanye bazokhuluma uma ufika ekhaya uthi mama uNkulunkulu uthe mina ngizoba imillionaire ngizokwakhela indlu. Athi mama lento uyisho uyithatha ubani oyimillionaire la ekhaya ngoba nje angikwazanga nokukisa esikoleni. You understand? Because aka understand so uhlangene nezwi lesiprofeto uzokhuluma izinto ezoba strange emadlebeni abantu. Manga so bathi hayi mina ngizoshumela ko Kenya ngizoshumela USA ngizoshumela bazothi lento oyikhulumayo uyithatha phi wakwabona abantu la ekhaya. Ngithi mina noma ungabonanga umuntu kini kodwa uhlangene nezwi lesiprofeto wena uzoba oqala ukwenza izinto ezenziwa ezingenziwanga kwi-generation yakho. uNkulunkulu akabe uNkulunkulu. So uNehemiya uzwakala ke esebuza and ngiyawuthanda umbuzo wakhe. His main concern was about the remnant. Uthi kwenzakalani ngensali? Kwenzakalani? Ngoba mangifunda ngitholile ukuthi babe baningi abangena eBhabheli but bancane ababuyele emuva eJerusalem ezweni lesithembiso. Useyabuza kwenzakalani? How are they? Because yena wayenayo yonke into. Kodwa uthi banjani injani insali? Uyazi namhlanje ngizwizwi elithi injani insali. God is concerned about the remnant. There is a concern in heaven about us. We are the remnant. There is a concern. Sinjani banjani abantwana bethu? Injani imizi yethu? Injani imishado yethu? Injani ama finances ethu? God is concerned. God is concerned. Ungayitshela ukuthi ngoba ubhekene nesimo God is not concerned. God is concerned. God is concerned. God, it concerns God. Your well-being concerns God. Kuyadiscusswa ezulwini ngawe. Izulu liyakhathazeka ngawe. Izulu. Noma abantu bengagezela izandla bakufulathela kodwa izulu likhathazekile ngawe. Uyibona ngazuthi awedwa amazulu they are concerned. Ukuthi abantwana bakho kunjani balahla ubaba. What is happening? And today this revival kusukela iqala iziyophela, it's a sign yokuthi you have been remembered by God. You have been remembered. Lokho ngeke iphinde ifane. You have been remembered. It's a sign. Bonke abantu abakhulumela nabasazokhuluma.
it's a sign ukuthi sikhunjulwe. Uyabona intende lizothi ukhunjulwe. God is content. Now uyabuza bese base bayamtshela ukuthi uyazi they are living in shameful condition. They are stressed. They are vulnerable. Bangahlaselwa noma ngoba izindonga namasango kufile. Lithi iBhayibheli uNehemiya wahlala phansi kwaphela amandla. Inkosi yami. He was content. Wahlala phansi lithi iBhayibheli wahlala phansi wakhala inyembezi. Wakhalela iJerusalem angalazi. Kodwa lalila ngaphakathi. Whatever that is concerning you in these last days is connected to your assignment. Whatever that is concerned, uyabona nje kunezinto manje ngayibona ngikhohla inyembezi ngoba it's part of my assignment. Kunezinto whatever concerns you kulezinsuku zokugcina check. It's part of your assignment. If it is worrying you, mawubuka impilo yomuntu uthi lo muntu mangasashona uya ezulwini noma kayezulwini, it's part of the assignment. Mawubona umntwana ephashile inyawo nganazi icathulo, if it moves you, it's part of your assignment. The assignment kaNehemiya kwathiwa abantu iremnant isenkingeni waphelelwa amandla. Wathandaza wathi lithi iBhayibheli ngakhala ngathandaza kuNkulunkulu osezulwini ngoba yonke assignment iyathandazelwa. Relax. uNehemiya wayedla kahle elala kahle kodwa akangavuma icomfort imenza khohlwa iassignment. Ngiyakuncenga, when you are comfortable, when you have eaten, when you have stayed in your dream house, driving your car, don't forget the assignment. There is an assignment. There is an assignment. There is an assignment. Makhohlwa, ungavumi nokusutha. Makufast ebandleni usubhiza usafast ngoba icross iningi endlini. Sewukhohliwe iassignment. Ufuna sithandazele le ndawo. Yezwa nje ngoba simla kunedimo lesilishaya phansi nakule ndawo. Likatshwala silishaya phansi ngegama lika Jesu. Ngalizwa. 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 Kunabantu la, kunabantu ngiyaprofeta ngiyazi le ndawo. Kodwa kunabantu abantshontshela, when you look at the bantshontshela their destinies la ngaphandle bangasuphume nje la bazidakwa bazibotho kodwa they were given great assignments. Siyabalanda ngegama lika Jesu. Siyabalanda ngegama. Yazi ngibona omalume la ngibona omalume balwela ukuyomba amathuna ukuze bathole ibhodlela likaBhiya kodwa they were given great assignments. Bakhula bene assignment baphanjanisa bathakathwa baqalekiswa kodwa siyabalanda uNkulunkulu umusa uzobathinti siyabalanda ngegama lika Jesu. Mhlawumbe omalume bethu, mhlawumbe obaba bethu, mhlawumbe obhuti besiyabalanda. Hallelujah, hallelujah. It is part of our assignment ukulanda izoni. It is part of our assignment ukulanda idakwa, ukulanda abadayisa ngomzimba. Siyabalanda ngegama lika Jesu. Silanda omama bethu, obaba bethu, omalume obhuti siyabalanda. Can you shout hallelujah? Nehemiya akangakhohlwa iassignment. Wathi mebuza wahlala phansi uNehemiya wakhala. Yakhalelwa assignment yakhalelwa. Culture kodwa baba ngawusengenzela nje chance baba uthi ngenze lento engazalelwa yona. Khala uNehemiya. Kwasho ukuthi ukhala uNkulunkulu ozwayo. Ngoba akwazi ukhala kuye ngakuzwa. Yazi uNehemiya akangakhalela promotion. Uyazi kusisikhathi awudingi ukhalela promotion. Udinga ukhalela assignment. The moment you are in your assignment, promotion will follow you. Let me say it again.
kwesinye isikhathi musu ukhalela ipromotion emsebenzini uzoyithola. Khalela iassignment ngoba lithi baba asifuna ubuso bakhe nombuso wakhe. Khona konke lokho. Yazi abanye bethu we are delayed because we want to operate outside our assignment. The moment you are in line, aligned with your assignment uzomangala ukuthi iminyango izovuleka left and right. I pray for you today, be connected, be aligned to your assignment in the name of Jesus. Let me close. My God. Let me close. Jesus, let me close. Lena nozalo. Lithi iBhayibheli ke wathi mekhala. Yazi. Say numbers around ngeke a few minutes. Nikhona, can you say amen? Wathi mekhala kuJehova. Yabo uNehemiya akafana noDaniel, akwehlanga ingelosi yakhuluma naye. Ayikho ingelosi yake yabona uNehemiya. That is why ungalindi ingelosi. Kwesisikhathi uMngcwele uzokhuluma enhlizweni yakho. Uthi this is your assignment. Ebandleni this is your assignment. Aleluya. Oh ngilinda umfundisi asangiprofeta do something in the church. Do something for the kingdom. And before I close ngiyafisa mfundisi ungivumele uzobeka abantu izandla abanye they must do business. Akukho wrong ukuthi abazalwane benze ama business. Akukho wrong. Akukho wrong ukuthi abazalwane bahambe bofunda phesheya akukho wrong. Sizomangala kunogogo abazovula ama tuck shop. No. Akukho wrong ukuthi ibandla liphumelela akukho wrong. Anganowethu uNkulunkulu o-owner isiliva negolide. Akukho wrong. Iziyashintsha izinto kodwa ngiyazizwa ziyashintsha. Let me say this. What make her? Hey, kanti uNkulunkulu uzomuzwa. This is lithi iBhayibheli wathi esahambisa emsebenzini kwamlungu. Esahambisa iwayini enkosini. Lithi iBhayibheli number 1 inkosi kuyayiqala ukumbona enyukubele. It means wayethembekile emsebenzini awunikezwa uNkulunkulu. Let me say this. Ngiyakuncenga thembeka kulomsebenzi noma ngabe mncane kangakanani. uNkulunkulu akunikeze wona. Thembeka kumqashi wakho, uthembeke kuNkulunkulu wakho. Wena ungabona engathi nje uqashiwe kule ndlu uyashanela, ubone engathi uthi kuncane, kanti uNkulunkulu une-assignment. Uzowina ubaba ola ekhaya asindiswe ngawe. Manje mawufika wena uphukule nangihlukumeza ufuna ukuhola ungasebenzanga awuthembekanga ku-assignment, uzothenjwa kanjani ngezinto ezinkulu ungathembekanga? Njalo ngiyaprofesa kulo muntu engimprofethayo emsebenzini. Musu ukudoja nabadojayo, be diligent. One of the things ezenza ukuthi uDaniel aphakanyiswe ukuthi yathi inkosi, if I don't want to suffer loss in my kingdom, I must appoint Daniel. Kunohlo yiba umuntu inkampani ethi angikwazi ukulahlekelwa yilo. Favor plus diligence. Be diligent. Uthembeke. Ngalahleka ushukele emsebenzini khona wena. Thembeka nje. Thembeke ezintweni ezincane. uNkulunkulu azokuthemba ngezinto ezinkulu. Omunye uphatha imali ecompany uyayintshontsha. Uzothenjwa kanjani amamiliyoni? Omunye uyanikezwa imali kodwa akatithe isigebengu. Ulalela abantu abangakholwa bethi ungayikhiphi itithe. Kodwa lo muntu ongakholwa ufaka isiphandla, ayikho inkomo ebiza less than 10,000. Ufaka isiphandla wena ungatithe, abafundisi bathanda imali kodwa ufaka isiphandla wabeka inhliziyo. Kodwa ulalele yena wena. Awuyazi uqinisile ngoba ukhuluma into vele esenhlizweni yakho. Angidluleka ngoba amen uzophela ke manje. Kodwa abaphathiswa, let me say it again ngizimongcwele. Thembeka kwiposition obekwe kuyo, kodwa thembeka nakuNkulunkulu. Ngamanye noma ngabe uhola 500, itithe ka 500 it's only 50 rand. I will never forget 2015 eHarry Smith lapha sasine meeting nomunye ubaba waye iCFO kwamasipala. Uthi lo baba ngiyamtshela nje ngoJesu ukuthi ngiyatithe. Uthi mina angeke ngikwazi ukutithe. Ngithi yindaba. Uthi ngihola 30,000. So mangihola 30,000 u 3,000 imali ye-installment yemoto.
ngeke ngikwazi ukuthayitha ngathi mina ngenhliziyo ngathi siphukuphuku ngenhliziyo ngoba phela fanele ngibe diligent ngenhliziyo ngathi siphukuphuku kodwa ngomlomo ngathi uyazi ukuthi nanoma ukuyona le position umusa kaNkulunkulu nanoma uyawubala lo 30,000 umusa. Abantu abangakholwa bathembekile inyangeni zabo bayazisa inyanga bayifonela every month athi gobela ngizoletha isacrifice kodwa thina sitshelwa abantu abangakholwa ukuthi asingathembeki kuNkulunkulu wethu. Bonke abantu abasigxekayo online bayanikela nabo kuma altar bomnyama. That is why noma bengasigxeka sesavala indlebe thina sikhuluma esikwaziyo okusezwini lika uyasigxeka usigxeki siyalazi ialtar lika Jehova lisenzele lisikhiphe kuphi silana ngenxa kalo Jesu. Ngeke siyeke ukunikela ngoba sitshelwa abantu abangakholwa. Sisuke singekho mabehamba komhlaba uyalingana beyonikela sisuke singekho. Therefore they will never tell us not to give and support the kingdom. Kulezi insuku siyaxekwa too much abazali siyaxekwa. Jwave beyithanda imali habe angazini le bashisa kangaka. Can I tell you ukuthi lebashisa bayazi ibandla maliphakama ama altar bomnyama ashona phansi. So that is why they don't want us to be in line. Thina iassignment yethu ukondla intandane ukondla abafelokazi. Izalukazi izaguga zithi mazicabanga zithi baba busisa lo mntwana izaguga manje asikwazi ukulalela abantu abangakholwa abayazi mandate abayazi kingdom. They've got no idea. I pray may we be diligent, may we be faithful before God. If you believe, shout hallelujah. Mangabe ufuna ukuba umphathiswa thembeka uyobambeka ke kulo salary yakho ngoba uthembekile. Uyobambeka ngoba ubona imali kanti kunemali engcono. Every position is there to tell you there is a better position. Every position noma ngabe uyibona inkulu kangakanani it is telling you there is a better position in God. And ngivumele ngisho nomongcwele nyamuzwe uyangitshela. Si compete nabantu abazama altar abaservice ama altar bomnyama. Si compete nabo ngoba one of the things eyenza abantu bezwe bengasifuni ukuthi they don't understand ukuthi ngoba siye enyangeni siphumelela kanjani. So they do by all means to try and trap us ukuthi silimale siwe. It's because they don't understand because abasibone enyangeni kodwa ifaith ingaphezu kwethu. So ngiyakuncenga ke musuku ungathembeki kuNkulunkulu wakho thembeka. Sukela namhlanje awuthembeke namhlanje. Ubhala ku diary ngizophila impilo engcwele. Number 2 ngizothembeka naseyimalini. Mayifika imali keep it tithe. Nikeza uNkulunkulu. Number 2 check ukuthi ubani ohluphekile engamthengela noma ibray pack eyodwa. Ungazi uyiqeda isalary ungayithenganga noma ithini lika fish noma icathulo nje zomntwana. Don't be so self-centered. Akamehlakho the moment uvula uzothenga icathulo namhlanje amazulu ekuthembe ngecathulo ezimbili akuthembe ngecathulo ezintathu akuthembe uyogcina uthi take care of the whole community ngoba uthembekile. And mawukholwa ukuthi le mali onayo ivele enkosini yona inkosi will keep on adding to you. God will keep on adding to your vessel. Hallelujah. Nikhona? Please let me close bazalwane. Lithi iBhayibheli ke uNehemiya wathi meseva enikeza inkosi yathi inkosi ngeke awukho right. Kanti uNkulunkulu owenze inkosi imnothise. uNkulunkulu inkosi nayo yonke into ayinazo isikhathi inkosi yokubhekana nabantu abakwatile abanamamuthi ayinasikhathi inkosi ibhizi ngekingdom kodwa uNkulunkulu engazuthi wenza kanje ubani umuntu omncane nje ngifuna umbamba ubuso ongeke abe nenkinga ngoba nenkinga mina ngokukhamba ongena inkinga ngathi umbamba ubuso bishop. Look at this. I'm saying this just I think this is what happened in the spirit. uNkulunkulu wabamba inkosi kanje yafokasa ebusweni buka Nehemiya. Ngiyathandaza namhlanje uNkulunkulu bamba amakhosi. Oh my God. uNkulunkulu bamba businessmen ubenze befocus ekubantwana bakho. Uzomangala uzofonela umuntu namhlanje ubanjiwe namhlanje ubanjwa amazulu uzofocus in your affairs
uzokufonela ukuthi yazi ngicabanga wena usebenzaphi akukunikeza iCV ekwenze njani amazulu ambambile uzofocusa kuwe. Father, change the focus of our people. Abantu be destiny to let them focus on us. Abantu bohambo lwethu let them focus on us. Let me tell abanye abantu they are delayed because umuntu ophethe breakthrough yakho ubhekele. Kodwa namhlanje ngizwa amandla azombamba uzobheka kuwe. Abaqashi bazobheka kuwe. Ifocus yabo iyaphendula izobheka kuwe. Iso lenkosi labheka kuNehemiya ebanjwa amazulu aba content. Ngiyathandaza, may they be content about you. Ngiyaprofetha ngiyayizwa lento. Kunabantu abazokufonela betsicela ukukhokhela izingane zakhe esikoleni. Kuyimanje awazi uzohlanganisa ini for next year. Ngiyaprofetha namhlanje uJehova ezulwini uzobamba abantu abazofocus ezinganeni zakho. Bazokhokhela everything, bathenge uniform ne-stationery. If you believe, shout hallelujah. Change your focus. Yathi Nkosi wasiyaphendula wathi, how can I not be sad when the city of my forefathers Nkosi kanti naye wasebanjwe i-assignment, wasebanjwe is-prophet se-restoration. But how can I not be sad? It's Bible. Yathi Nkosi ufuna ngikwenzeleni? Ngenkathi ezwa lo mbuzo akavesananga waphendula uthi ngathandaza enkosini. Ngoba every question that will come thandaza qala uthola direction. Every opportunity that will come thandaza qala ucela direction. Wathandaza ukuze i-answer yakhe ibe right, ibe spot on. Wathi ngiyacela Nkosi wathi ngicela ubhale incwadi. Ngicela ubhale ngesandla sakho Nkosi. Ithini incwadi? Ithi incwadi angivunyelwe ngidlule kumakhosi that were outside the river Euphrates. Wathi angithole an authority to pass. Senyafa Nkosi ngesandla sakho bhala phansi ukuthi angivunyelwe ukuthi noma kunamasotsha agadile kodwa ngizofika lencwadi ethi ngivumelekile ukudlula bese ngiyahlunyezwa namhlanje mina. Baba wethu osezulwini bhala phansi ngesandla sakho usinikeze incwadi ethi sizodlula. Ladies and gentlemen, I prophesy in the name of Jesus. Ngibona abantu banikeza incwadi ithi incwadi sizodlula. Lalelo yabona incwadi mayifika awupostoli awungiphe 1 minute ngiyafaka. Lalani bazalwane wayazi Nehemiya ukuthi yonke assignment have got its adversaries. Yonke assignment inababusi abavimbayo ukuthi assignment ingenzeki. Understand ukuthi abanye bavimba in the physical, abanye bavimba in the spiritual. Kodwa wathi ayibe khona incwadi, the letter of authority. Awubazalwane wafika uNehemiya wafika amabutho evalile ngezibhamu nemkhonto wakhipha incwadi. Wathi uzofunana wena labuyele emuva. Wakhipha incwadi akangasho lutho kwakhuluma incwadi. Ngizomemezela namhlanje singena kwisizini kuzokhuluma incwadi, kuzokhuluma izwi lesiprofeto, kuzokhuluma uJehova on your behalf. Angeke siphikisane nabantu, sizokhipha incwadi. Ithi incwadi uzodlula, ithi incwadi uzophumelela, ithi incwadi uzophila. Kusho incwadi. Let me say this. Incwadi yayimele ubukhona benkosi.
inkosi yayingekho kodwa yayikhona ngencwadi, yayikhona ngesignature. uJesu usezulwini kodwa uJesu nathi ngomoya ingcwele, unathi ngezwi likaBaba, umethi ngemvimbo yakhe siphilisi unathi. Incwadi of authority. I release the power because of the word, because of the prophet. Ngithi uzophumelela, ngithi uzodlula, izovuleka iminyango, ngimemezela ukungena la kungangenwa khona. Ngikhuluma nawe ngithi uzongena, umemthanda ngizongena, ngizongena, ngizongena. Awangizwa sengiyafana thanda ngizongena. Ngiphethe incwadi esandleni, siphethe incwadi esandleni, siphethe incwadi esandleni. Ithi incwadi, I can do all things through Christ who give me power. Kusho incwadi. Siyathandaza. Kodwa wathi ngicela incwadi yesibili. Eyokuqala ikhuluma ukungena kwakho. Yabona yokuqala ithi uzongena kwamasipala. Hey my brother, ngibona ungena, ngibona usayina icontract. Uzongena, uzomangala njalo. Uyangizwa ngithi? Mina uzomangala. Yesis, uzomangala njalo. Wena uzongena kule university. Uzongena kule company ufuna ukusebenza awu. Yazi ngitshela wena njalo ngithi uzongena ngegama lika Jesu. Yazi ngibona incwadi esandleni sakho njengamanje. The letter of authority, the letter. The letter was equivalent to thousands and thousands of soldiers. One letter. The power of the letter. There is power in the word of God. There's power. The word of God contains power. It is more than thousands and thousands of soldiers combined. The power of the spoken word. Let me close by saying this. Number 2, watch Nehemiah. Ngicela ungenzele incwadi. Anginayo imaterial yokuyokwakha ingange. Ngicela incwadi engiauthorizayo ukuthi mangifika ehlathini ngithi ngifuna imisedari banginikeze ngenxa yencwadi. Awuyaprofetha njengamanje. Prophesy in the mighty name of Jesus. Every soul winner must receive the material to win souls in the name of Jesus. Bonko mama bakhathalela abantu abahluphekile, receive the material to take care of the poor. Bonko goga bakhulisa abazukulu, receive the material yokusupport abazukulu. In everything that is connected to your assignment, I declare you are receiving material. We are receiving resources. Hey, 2026, I declare it is the year where you shall receive the resources. Abawini people bazothola amatende, bazothola amabhasi, bazothola imali. Ngegama lika Jesu, receive the material to carry out the assignment. Yabona, umamfundisi, yes? Umamfundisi, ukube bengisebandleni la ngikonza khona ngizombeka izandla ngithi ngegama lika Jesu, ngithi ngiprofeta, ngikhuluma ukureceive kwe material to carry out the assignment in the name of Jesus. Receive the material, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace. Ngibona incwadi, ngibona incwadi. The devil is a liar. Ngibona incwadi, ngibona incwadi. Siphuma nencwadi namhlanje na, siphuma nencwadi. Ithi we shall have resources. Sizona amabhasi thina, sizona ama-catering company thina, sizona ama-business thina. Receive the material to carry out the assignment. If you believe, stand up and shout hallelujah. Esandleni wayephethe incwadi kodwa ekhanda lakhe uthi inkosi yavuma ngenxa yesandla sikaJehova sasingaphezu kwami. Esandleni ngiphethe incwadi kodwa ekhanda kunesandla. Esandleni ngiphethe incwadi kodwa ekhanda kune-favor. Receive the favor, receive the favor.
Can you shout hallelujah? Ngizwa amandla. Nanka amandla ngiyawabona. Ngibona inkazimulo ehlela phezulu kwamakhanda abantu. Ngibona gqabuka amaketanga akade hayibophile. Njengamanje ayabaleka. Amandla obumnyama ayabaleka manje. Yonke into ebeyivalile iyabaleka manje. Iqalekisi bayaqalekisa umkhulu kamkhulu. Namhlanje akukho kukulungelayo. Amaketanga ayanqamuka manje. Ayanqamuka ngegama. Fire, fire. Fire, fire. Ngibona amandla ehlela phezu kwabantu. I stretch my hand. Hey, ngizwa umuntu ethi it is a new day. A wonderful day. Welcome to your season. Welcome to your season. The season of power. Hallelujah. Hallelujah. Lemvuselelo kusukela iqalile iziyophela. Lizwe lithi you are coming to your season. We are coming to your season. Hey, amazulu akufaka kwi-season yamandla. Akufaka kwi-season ye-grace. Season of possibilities. Season of the provision of material to carry out the assignment. Sukume sime ngiyawo siphakama izandla zethu. Nkosi ngithembe wena. Mandingaze lidaniso. Siphakama isibaba sithembe wena. Lo nyaka ka-2026 singena nencwadi. Singena ne-favor. Siyaphenduka izinto madoda. Akade besemuva babekwa phambili. Akade bengabalahlwa bayabuyiswa. Singena ngamandla. Siphethe incwadi. Siphethe incwadi. Jesus. Ngibona incwadi yehlela kubantu. Hallelujah. Ngibona ifavor yehlela kubantu. Ayawa amaketanga ayawa. Siyawa iqalekiso siyawa. Kulaba shakatalabaya. Rapapapapapapa. Mokoliba katalabasha. Yegama likaJesu. Ashes, Holy Spirit. Ashes, Holy Spirit. Ashes, Holy Spirit. Jesus. Ashes to our season. Hallelujah. Ashes to the season of glory. Ashes to the season of power. Ashes to the season of provision. Hallelujah. Siyangena. OkukaKesari kubuyela kuKesari. OkukaNkulunkulu kubuyela ku. Sithatha into zethu siyabuya. Iyabuya ingcebo yebandla. Jesus. Ayabuya amandla ebandleni. Hallelujah. Siyabuya into zethu. Jesus. Siyabuya ngegama likaJesu. Thank you, Lord. Amafa ebandla yabuya. Amagugu ebandla yabuya. Bambi sizonto zonke. Thank you, Jesus. Mondo liba shakata. Babambeni bona abantu babantu amandla kamoya ingcwele. Ngibona abantu they are raised to a level of Jesus. millionaires. They are raised to a level of influence. Hallelujah. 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 Liyaphakama ibandla. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Liyaphakama ibandla. Ayakhunjulwa ama-remnant. Iyakhunjulwa insani. Thank you, Lord. It shall be well with Thank you. you, Jesus. It shall be well with you. Oh, hallelujah. Siyamemezela Jesus. ukukhunjulwa kwebandla. Siyamemezela ukukhunjulwa kwensani. Thank you, Lord. Siyakhunjulwa. Siyakhunjulwa. Yebo baba. Jesus. Obambisisa isandla sami. Bamba isandla sethu moya ingcwele. Usher us into the season. We are entering the season
of great revival. Baba sizolanda imphefumulo. Baba sizoba ama-solution. Baba sizoba impendulo nakulezi insuku zokugcina. Sizwe isandla sakho. Sizwe isandla sakho. Ezandleni siphethe incwadi ye-authority. Sizongena la kuvale khona ama-altar omnyama. Singene ngenxa ye-authority. Sizongena la kuvale khona inyanga. Sizongena nge-authority. Ekhanda kunesandla. I see provision. I see provision. Uyazi ngizwa umoya omkhulu kwelika moya. Ngizwa tu. Ngiyezwa ngendlebe zami zikamoya. Ngizwa tu. Kuphenduka amatafula kwelika moya. Abangaphansi babekwa ngaphezulu. Iyabuya. Inkazimulo kaBaba ebandleni. Iyabuya. Incebo ebandleni. Iyabuya incebo. Iyabuya. Thank you, Jesus. Sibona mina. Bekhona umuntu othi yimi loyo baba. La khathani basha. Ila boshata. Hallelujah. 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 Mekosem. Hallelujah. Yemuzwa. Mbona record breakers. God bless you, my brother. Uletho moya ingcwele. Inkosi yami. God bless you. Uletho moya. Nampi uyabaletha. Yimi loyo baba. Align me to my assignment. Kulezi insuku zokugcina. I connect to my assignment. Give me a lot of authority. Give me a lot of provision. Begi isandla sakho phezu kwekhanda lami. Baba, mangibe impendulo kulezi insuku zokugcina. Mangibe impendulo kwabakhalayo. Mangibe impendulo kwabagulayo. Mangibe impendulo kuyibosha amajele. Mangibe impendulo ezweni elonakele. Yimi loyo baba. Cela ugijime. Join these people ungasali ngephutha. Kunesandla engisizwa sithinta abantu namhlanje. Ilabo shanta nikatha. Inkosi yami, cela ungasali ngephutha ngiyawezwa manje. Haleluya. Haleluya. Iyavuleka iminyango. Ayawa amaketanga ayawa. Ngibona isandla njengamanje. Isandla sikaBaba is ushering you to your assignment. Ngibona isandla njengamanje. Siphakamisa abantu. Sibayisa to their assignment. Ngibona isandla. Nkosi ngithembe wena. Nakulezi insuku zokugcina. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bona umama lapha ngemuva uyakhala ukuthi lo baba wakushiya nezingane. Mama, we have got an assignment. Uyinxusa uyathandaza, that's your assignment. uNkulunkulu uzoba iprovider yabantwana bakho. Abusakhala mama. Abusakhala. Nkosi nithembewe mandingaze mighty Jesus. Hallelujah. Nkosi. Thank you, Jesus. Mandingaze. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I'm hearing the Holy Spirit say, I must say this, I'm closing. The letter of authority means uzobhekana nodonga kodwa
iletha ithi uzongena. Abanye babhekene neziqalekiso kwa abanye ubuthakathi, abanye iqalisa ukhondolo lwasekhaya. Le letter of authority ithi madimoni dedani umntwana kaNkulunkulu engene, uzongena. Awusena amabhada awunamashwa, ubusisiwe. You are blessed. The favor is upon you. Number 2, there was a letter that authorized him to take the material. Business, immaterial, ezothi support your assignment. Umsebenzi ozowuthola uzoqashwa, it's a material to support the assignment. Provision ezokwenza it's just a material. Abanye bazobuswa ngamabhasi ngezimoto, kanti le moto uzoyisebenzisa to win souls. Ngakini uzolayisha abantu ebhasini uthi siye enkonzweni. The material to fulfill. But number 3, there was the hand of God upon him. Isandla sika Jehova ke sithi noma ngabe khona oTobiya no Sanballat, the governors, the gatekeepers. Kunama gatekeeper right, kodwa kunama gatekeeper asebenzisa uSathane ukuvala i-revival, ukuvala assignment. But I declare in this 2026, no gatekeeper shall stop the revival of God in the name of Jesus. No gatekeeper will block you in the name of Jesus. Sizongena bekhona kwenzeke i-assignment bekhona. No one will stop you. Asithandaze. Ngicela thina simi ngaphambili sonke sikhona la etendeni sisho lamazwi. Emva kwami. Njoba sengidedela umpostoli. Thank you. Thank you Jesus. Ngicela nisho lamazwi. Ngicela sithi Baba egameni lika Jesu. Baba ngiyabonga ngilizwile izwi lakho. My God. Yes, asisho le prayer ngoba ngizwa abanye basibuka online. For you to be as connected to your assignment, number 1, you need to repent. Meet the man called Jesus. I will say this prayer so that now wamukela uJesu uthi baba ngixolela amaphutha ami ungene kulabantu abazoba aligned ne-assignment. Cela sisho sonke sithi Baba egameni lika Jesu. Baba ngiyabonga namhlanje ngilizwile izwi lakho. Baba ngiyakholwa ngenhliziyo yami ukuthi wamvusa uJesu kwabafile. Ngiyavuma umlomo wami ukuthi uJesu inkosi. Baba la ngone khona ngixolele. Father, connect me, align me to my assignment. By your grace, give me the letter of authority to enter where nobody enter. Give me the letter that authorize provision. Bless me with financial blessings, physical blessings. Bless me with a job. Bless me with business. Bless me with ideas that will enable me to progress. In the name of Jesus. Father, I thank you for realigning me to my assignment. Father, give me the grace to follow you, to be effective, to win souls to your kingdom. Where you have planted me, give me the grace to fulfill the assignment. In the name of Jesus. Shaya izandla zakho ubonga ukuthi baba ngiyabonga. Kuyenzeka thanda baba ngiyathandaza napha abantwana bakho. Father, you are connecting us to our assignment. Baba sibonga letter of authority. Sibonga letter of provision. Sibonga isandla sakho phezu kwethu. Sibonga ukuthi asihambe isodwa nathi. Ngibonga ukuthi amaketha ngobumnyama anqanyuliwe namhlanje. We are blessing them. You are ushering them to their assignment, to a higher level of grace. In the mighty name of Jesus. Abagula bayaphila akade beboshiwe bayakhululwa. Maketha ngakamoya wonke anqanyuliwe ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngicela nime just 1 minute nginibeka izandla.